La eceleni kwami ihlabani leso somculo kwala e-Afrika sikaMaskandi, uyaziwa kukubo la semandaba la. Umcimbi ungabo kodwa uzosithatha nje asibeke ngala, yini ayaziyo, yini yenzekile, umonakalo ungakanani. Mfoka Mpongose, Mpongose, awubingelele abantu eSouth Africa, bese ke lolu sizi nobuhlungu usithatha through ukuthi kwenzekini, uthinteka kangakanani kuso sonke lesi simo. Hey. No, okwenzekile la kubuhlungu kakhulu. Eh Kuthiwa ngathi iy'moto la bey'landelana. Zilethe udwendwe luze emndenini. Wakithi. Komunye wabafowethu beganwa-ke namhlanje. Udwendwe bese luzofika. Idatha nje namhlanje. Kusho ukuthi-ke uma sizwa sixoxelwa ngoba nathi besingekho. Kuthiwa imoto amatekisi elandelana ephethe abantu basemzini. Itekisi ebihamba phambili-ke iye yaba nenkinga yokuthi iphelelwe amabhreki lapha entabeni. Kodwa-ke le ebingemumva ezengemumva kusho ukuthi lo obengemuva emlandela wabona ukuthi hayi leya moto ngathi isinenkinga. Wehla wamangizwa waya khona ecosha itshe ethi uyosekela. Uyosekela, yes. Kanti ngesikhathi ecosha itshe ethi uyosekela yahlehle entabeni. Yahlehlela kule moto lena Yakade yes. Yafike ishaya-ke Uginqika le vele ibisekuqaleni. Ginqika le leya driver Oh, okay. So yayi kuthiwa akuyona yodwa ngoba zishayekile, zishayekile zaningi. Kuthiwa kuba kuthiwa leya nto leya ngazi le ibizwa I-crash barrier lezi nsimbi lezi. Kuthiwa zifakiwe kusuka lapha Lapha yonke le ndawo ukuze ufike ezansi. Ngabe abantu bengozi basindile. Khuzani, chazela umuntu kahle uthi le moto ebiphelelwa amandla phezulu ifike yahlehla yazoshaya le yalo driver bethu. Obesehlile. Yes. Le moto ekhalakathelela phansi ile kade ingenankinga. Ibingenankinga, cha. Ibingenankinga, ibingaphelele ama-brake. Umile ngoba uma ngabe yona ibisimile le enenkinga endabeni ikhomba ukuthi ine-problem. Lezi zonke bezilandela bese kuphoqa ukuthi zime phela ikwazi ukuqhubeka. Lona-ke obelandela leya moto ekuqaleni wasethi uyehla-ke ethi uyolekelela. Ngesikhathi ethi ucosha amatshe uyosekela, iyavele iyahlehla yashaya le moto asuka kuyona. Yiyo-ke le edlulise abantu abawu-9 emhlabeni. Abantu abawu-9? Abantu abawu-9. Ade ungcwaba ugogo kulezi nsuku. Ifu elimnyama likhona, ade ungcwaba ugogo nje. Hhayi ukuthi akaphuli maseko, kusemanzi phansi nje ake anika ngisho amageja, ngisho amafosholo, mhlawumbe ake nikawa hlambululi. Hhayi, asikakenzi lutho njengoba sokwenzeka le nto esiyenzeka and umndeni imindeni eyodwa. Sithi dudu emndenini wonke wakhanyile ngoba abantu bomndeni owodwa ebebezoganisa bezoganisa la beletha umakoti wenu. Imoto ibilayishe omama kakhulu. Ngiyacabanga omama abagana imizi eyodwa. Sekuvalwe ngehlahla manje. Ya, mhlambe ke asenzeni nje Africa my continent. UKhuzani ngomunye umuntu osivusile ekuseni. Kube uKhuzani wathinta uMEC, wathinta mina. uDuma sase siyayikhuluma lento ukuthi ino Prima, yes, abantu obathintile nje ekuseni. Wase ngithinta futhi no noDuma ethi uyazizwa lezi ndaba, ngathi yabe sengizwile. Wasethi uyacela ngoba naye ustakile la stakhe khona ukuthi ake ngiphuthume sizobuka nje sizo uyabona kuye kuthiwa ubuhlungu ubuhlungu ke siyakwazi ukuphathelana ubuhlungu kusebuhleni la kuthiwa khona amehlo awaphathelwana mhlawumbe asuke khuzane siye lapha ekhaya ukuyobuka nje bese usithatha through njengoba umcimbi uqhubeka isimo sinjani akukhona ukuthi siyobuka ukuthi isimo sinjani kodwa nje ukukhombisa umuntu ukuthi isimo esinjengalesi sibuhlungu kangakanani ngoba kube bekuyenye nje into icece nje ubuzomiswa kuthiwa ayi sekunesimo esinje kodwa loya mcimbi kufanele uqhubeke. Kunzima ngoba noma ngathi bese ekhala esethi ethi uzoqhubeka nani umndeni wakho usuphelile. Yeah. Africa Kodwa-ke yes. Ba kuye kuthiwa udwendwe alube lisahlehliswa ngoba suke songomunye umkhokha nawo loyo. Oh yeah. Wena mnikazi wemoto kuwumsebenzi wakho ukuthi imoto ibe sesimweni ngaso sonke isikhathi. Ngaso sonke isikhathi imoto ayibe sesimweni. Usakhuphuka lapha ngizokukhombisa kahle-ke mase ulapha phezulu usubuka i-distance ukusuka phezulu uze la kodwa uyayibona i-wreckage ukuthi abantu bebengasinda kanjani. Kodwa-ke okushiwoyo kuthiwa ziyihlobo zegazi okwenza kube kubi kakhulu kakhulu ziyihlobo zegazi. Ake sikhuphuke. Buka ke le distance kusuka la uya lapha, phinde ubuke le distance ukusuka lapha uye lapha. Amathuba ayi ukuthi abantu besinde mancane kakhulu. Mhlambe ngikuphi olunye uhlangothi ubuke kahle ukusuka la phezulu la emva kwami uya lapha phansi ukuthi irole kangaki ungayibalela wena ngengqondo ukuthi ukusuka lapha phezulu iya lapha mhlambe irole kangaka. Usuyayibona-ke i-distance la siphezulu emgwaqweni la iqale khona ephume khona obonayo ukuthi sikhombisa thina umzizima wokugcina la iphume khona okubonakala ukuthi yona ayiphumanga la. Ake sibuke kuqala before sikhulume lokho, asibuke kuqala ukusuka la uya lapho uyibone kahle i-distance. Imoto uma yehla la ukuthi yehla ndlelani-ke isuke ingasenayo i-order yokwehla, siyehla ngendlela yayo sidonswa i-force of gravity yakhona engayidonsi ithi eyidonsa ithi yayirola. Uma uzophenduka ubuka la, uphendule ubuke lo mgwaqo, yabo lo mgwaqo lo, ezinye izinto esuke sikhuluma ngazo, yabona leya crash barrier leya, leya crash barrier leya, bekufanele ama-crash barrier akhona iy'nhlangothi zombili uze uyofika ezansi. Mina-ke ngiye ngiwubiza umgwaqo onje ongenama-crash barrier unje unesiwa ngapha unesiwa ngapha. Ngiye ngithi lowo mgwaqo uqimbile. Umgwaqo ofake ivesti, yabo umgwaqo nje ongagqokile okungenzeka noma yini kuwona. Imoto ingakhalathela ngale, imoto ingakhalathela ngale. Bengisuka kuwona lo mgwaqo nje uma uhamba ngawo wonke lo mgwaqo. Umgwaqo anganoma uyishame muni kodwa ikhona into enjalo. Ukusuka nje ngawo le vele uzofika la ngaphandle kwalesimo vele umgwaqo ongekho emgwaqweni. Sesisekhaya Africa My Continent sisuka endaweni yesigameko sesizila ekhaya ekhaya la kunodwendwe khona yila bekuzoshadwa khona uzosithatha futhi uKhuzani asithathe through asitshele ukuthi kwenzekalani-ke manje mase kulesi simo leso isimo lesenzima kakhulu ukuthi ukuthi kuzoganiswa kuvele kushone abantu abawu-9 mfoka Mpungose. Njengoba kumphakathi ubona wonke ukuthi sokubulawa inkomo, kubulawa iy'nkomo njengamanje ziyahlinzwa ngokwesiZulu nangokwesiVamu. Iy'nkomo ziyibulawa ngakusasa uma umakoti ezogana. Kuye kufike kube ilanga lesigcawu Bese-ke kuthi ngakusasa bese kubulawa ngey'nkomo, kodwa ngenxa lesimo sokuvele kwathiwa akuvele kubulawe iy'nkomo namhlanje, yonke into yenziwe namhlanje, behambe bebuyiselwe emuva beyohlala emakhandleleni ngoba imindeni isele dengwane. Yes. Yeah. Sekumuncu kanjalo nje. Hawu, sekunjalo. Ayi, asazi impela isimo somgwaqo asikho right. Awukho. Awukho umgwaqo and ngizame kaningi nami kudala, mhlawumbe ngino 7 years ngizama, ngihamba ngicela ukuthi abaphethe abaphethe abasibukelele lo mgwaqo wakithi. Yes. Asikhaleli itiyela ngoba vele isemakhaya. Yes. Kodwa umgwaqo unakekelwe ngendlela ngokufakwa izinsimbi, insimbi, yes. Uphinde futhi Ney'mpawu ufakwe ngisho, yes. nenkwali ukuthi uma ngabe lina izulu kungalimali abantu. Kungalimali abantu. Akukhona okokuqala lokho enikubona la. Bakhona imindeni eyalimala kuwo lo mgwaqo, akuqali namhlanje. Ezinye iy'moto zihlezi ziphuma njalo, isinkwa semihla nemihla. Siyethemba ukuthi mhlampe ngelinye ilanga bayosizwela, bezosinakekelela. Sizohlaba lelo khwelo, sizomemeza. Ngicabanga ukuthi-ke into yokuqala ngizoyitshela nje uMthombeni ukuthi azi into esingaqala ngayo, hhayi umgwaqo awukho. Ngizibonela, hhayi ukuthi ngizwa, ngiyibonela umgwaqo awukho, iy'mpawu azikho, iy'nsimbi ey'sekela umgwaqo azikho. Ezinye zezinto obonayo ukuthi azidingi kuphela leyo budget. Kuyadinga i-budget, kodwa-ke ngicabanga ukuthi yizona zinto ababengasenzela zona. Sibonge kakhulu mfowethu, kubuhlungu kunjalo, kodwa ngeke futhi ngiyeke ukusho ukuthi ngize ngafika ekhaya kini kini. Ngiyaqala ukufika ekhaya mfowethu, wakhile wakhile uyisibonelo esihle. Lokho ngeze ngishiyeke ngoba izinto lezi sigqugquzelayo ukuthi insizwa mawakha uyazi ukuthi khona ingane oyigqugquzelayo wena ongayazi. Ongayazi bayeke labo sensimini nabo nabaphambi kwakho nabase khona ingane ongayazi ezothi ngifuna ukukhula ngakhe ekhaya njengobhuti, njengobaba uKhuzani. Mina khona insizwa yangigqugquzela ngokwakha eyakwaDlamini, yaqeda isikole eMawombe, yahamba yayosebenza eGoli, yasebenza kwaSweet. For the first time ngibona i-tiles, ngalibona kubo kwale nsizwa, ngathi nami ngifuna ukukhula ngakhe. Ngize ngayitshela nje kule minyaka ukuthi hayi mina ngoba ngakha nje ekhaya ngabona kuwena. So futhi isibonelo esihle lento yokwakha ikhaya mfowethu, ayikho into ebaluleke nje ukuthi sakhe amakhaya. Mfowethu wakhile ekhaya. Siyabonga mfowethu, qhubekele phambili mfowethu, babukele besike iphethini, lokho kuzosilekelela ukwakha. Okunye-ke okuhlalukayo kule ngozi ukuthi ayi nama ambulance athatha isikhathi ukufika la. Singazi-ke ukuthi-ke i-district iyodwa inama ambulance amangaki, umasipala angaka allocate kumasipala, a operational mangakanani, ase akwi service noma kuma repairs angakanani. Ezinye zezinto lezo okufanele ukuthi ke mhlawumbe siyibhekisise ukuthi uma kwenzeka lesimo emakhaya usizo luyashesha nokufika. Inkulumo ekhulunywa uKhuzani ithi yabona nje la nje ngakuleya moto mayichaza le moto le ehlulwe ukukhuphuka, ehluleke ukukhuphuka le yile moto kwase ngoba beyilandelana beyichaza ukuthi maye eshiya enye imoto la, mayishiya imoto la eyobeka itshe phela leya ngoba isihluleka ukukhuphuka, kanti uzothi esakhuphuka netshe bese ihlehla yona le, kuzoba yiloya yilo ongangenanga lapha phansi, loya ubemile nje engenankinga wazoshawa yilo lona-ke nangu esehlehla-ke, okusho ukuthi-ke obenenkinga ukukhuphuka waze wazobhreka la mayeseshaye umenzi wezinto kube yilo. Umenzi wezinto kube yilo. Ngicabanga ukuthi isithombe sesicishe sicace manje.